Kosekantolo lento ayiqala lapho. Ngikhuluma nje la ngakuvezela ngishithi nesibasi sakhe sasesweni isikama wanginyathela izinga lo mina ngidisable mina Kosekantolo mangingakuvezela kwawena manje ubone ukuthi mangihamba mina angikwazi ukukhumula noma inini ngenxa yakhe. So into engizoyenza ngoba ngikwazi ukuqasheka njengomuntu okhubazekile kumele ngisebenzise iziqu zakhe. Ukhubazeka izinqa? Yebo ngikhubazeka izinqa Kosenkantolo. Kukuvimba ngani lokho ukuthi uqasheke? Abantu bayabona phela lo muntu uthi amaqhiza akhe awalingane elinye elinyakaza kakhulu kunelinye awahambisani amaqhiza ami. Manje indaba wena usebenzise izinto zakhe. Ingoba Kosenkantolo iyona ndlela engikwazi nami ukuyisiza ngayo. Ngoba ngiyabona ukuthi mangizolinda ukuthi ngithi nami ngoba ngikwazi ukunyakaza. Nasesikoleni bayabona ukuthi angangakwazi ukuhlala kahle ngoba ngangihlala ngitsheke ngithi ngoba lelinye iqhiza lincane kunelinye. Manje ngabona ngcono ngingafundi ngilinde yena ngifundele khona ezokhokha icala lokuthi wangilimaza izinqa. Kwantombi yami uthe yakhe naye. Angazi ukuthi kusho kanjani. Intombi ithe iqoma udokotela yaqoma yena. Ngayishela 3 years intombi. Yaqoma yena seyishele 3 days. Ngidinwe kabi. Cha Kosenkantolo angicacise. Uma ngabe uyayifuna le ntombi akayithathe kodwa iyithwele le ntombi ikhulelwe. Uyoyithatha nengane vele nengane iyobifana naye ngoba vele siyafana. Akayithathe konke befuna ukukuthatha. Uthini ngalokho? Angeke ngize ngiyithathe. Angeke ngize ngiyithathe ngempela. Angiyazi, angaze ngize ngithole ngisho usuku nayo. Akayithatha impela abahlupheke nayo esefaka uplastic surgery bengasamboni ukuthi udokotela. Mase eseshintsha ke nomazisi wakhe anganginikeza wona phela ubengasafani nakumazisi. Nezincwadi zakhe zokushayela vele ngiyayisebenzisa ke enkosi yenkantolo angikuphiki lokho. Vele ke siyafana ngeke simoshe imali sishaya sifunda ukushayela kabili. Nale certificate ke sinegunya lokusebenza sobabili ngoba uma esefundile yena akangivumele mina ngelapha abantu ngoba phela asike isidingo sokuthi siyohlala iminyaka esikhombisa sobabili inkosi yenkantolo. Ngicathi lokho ngasisebenzela sobabili. Yena akangivumele ngiqhubeke ngibe udokotela alaphe kwenye indawo nami ngilaphe kwenye indawo. Manje uzobalapha kanjani abantu ungafundelanga kuba udokotela? Ngiyobanika wona amaphilisi ezinhlungu, inhlungu noma ikhanda liba nenhlungu nenyawo liba nenhlungu. Mangibanikela amaphilisi ezinhlungu uyobuya nangakusasa shothi inzuzo yobaningi ngoba ngibe ngimnika amaphilisi ebuye ezothengana azolanda amanye so kwazi ukuthi siphile sobabili. Uma ukwazi ukuthi abantu bolapha ngamaphilisi ezinhlungu uhlulwa yini ukulapha izinqa ngamaphilisi ezinhlungu? Ukuze uthathe iziqu zabantu. Ngiyangiconfuse ukhona nommeli la kunina. Ngina ummeli mina. Fikela hawu. Kangcono ke mina nabameli ababili. Hawu. Yebo ulo wami lo Nkosenkantolo. Yeah no. Owami lo. Ummeli wabo bobabili. Hawu. Ummeli wabo bobabili kanjani? Ngoba phela mina ngiqashwe udokotela manje bawodokotela bobabili. So ke manje ngase ngithi mina ke ngizobamela kubudokotela baba anginankinga mina. So ngibamele ke nje mina. Muqashwe udokotela nangodokotela lo uzenza udokotela. No, ngimkhokhele. Yimina umkhokhelile ummeli. Yimina umkhokhele mina ngisebenze inyanga ilandelana ngenzela ukuthi ngikwazi ukukhokhela ummeli ngoba ngizwile ukuthi ngizomela ngiyovela enkantolo. Ngabiza ummeli wami angazi ukuthi ukhuluma ngamuphi yena. Kosenkantolo mina ngikhokhe electronical. Imali ifike kuqala. Nakho ke sebengidida Kosenkantolo ngesilungu. Lo ummeli wami ngimkhokhele Kosenkantolo. Ngikhokhe electronical kulane SMS efikile esho ukuthi nayo imali ingena. Akuthi ukhokhe kuqala yiloka electronical. Ngiyomela lo. Kosenkantolo iyayibona into zesilungu. Baqale ngogesi sebefaka no transfer nangesemnayo Kosenkantolo ngazi ukuthi ke mina nginalo igunya lokuthi ngicacisele ukuthi kumanje noma ngikhokhela imali. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.